Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Fanying here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo, Mangwabe Mseleku bazovela kule show Sunday Sexy Love iqala today ngo-9 ebusuku kuMzansi Magic. So kule show imayelana nabantu abathandanayo nezinto zabantu abadala. Mawuyibuka-ke ulindele ukuthi uzobona izinto ezifana nalezo. Ngesinene benibuza ukuthi hayibo ngoba bebaningi beba-4 kwenziwa njani mase kungena lapha ukuthi ukudla kuphakwa kanjani. Mina ngisinakho kokwakho, hamba uzibonele lapha yakho uMzansi Magic. I-show ihosta uTumi Morag. Kuzofika nabanye osaziwayo abayizithandani. Nenimuzo sesitapu yethi yebo siyathandana, abantu abathandanayo ke laphayana, abanye bashadile abanye bashadile, kodwa nje abantu abasothandweni nabantu abenza izinto zabantu abadala ngoba babuzwa ngaleyo mbuzo ukuthi hey yini ke nje eyenza ukuthi uyabo ugcine sekubonakala ukuthi hawu ugcine sekwenzeka le yanto ekufanele ukuthi yenzeke le yenziwa abantu abadala abathandanayo. I-show ke iqala namuhla ngo-9 ebusuku kuMzansi Magic. Mina-ke ngithi kulaba abebebuza kimi ukuthi kwenziwa njani because babaningi ngapha kwifamily yaseMzumbe kaMseleku. Awuzizwele ngokwakho. Makheki-ke hayi unakho ukuyithintathinta le ezabantu abadala nakuredo ngangamuze ekhuluma ngazo. So yena ngilindele ukuthi hayi vele akanawo amahloni ngoba vele into ayijwayele. Kanti ngapha nguMangwabe angaze ngimuze uMangwabe ekhuluma ngalolu daba. Ngake ngambona nje kuThando Nes'thembu kwenye episode bekhishiwe behleka because bethi-ke njengoba ubaba Mseleku esikhiphile la kumnandi besimasaja yonke into okuyigame lakhe uye kuzofanele ukuthi ashaye u-thank you ungapheli. Ngezwa nje kuthiwa hayi uzosibongela-ke dadewethu ngoba yigame lakho. Bahleka-ke angikhumbula ukuthi yagcina ithiwani-ke indaba ngoba nje bagcina behleka babe bonke. Kanti manje-ke kunoMakhumalo noMangwabe abazophendula umbuzo ukuthi ayi makwenzekile pho uThursday waba absent kwenziwa njani. Nami imibuzo engiyithole kade ngibuka la ipromo yale show. Wena-ke mawukuthi uyathanda ukuthi izinto ezifana nalezo usungayobuka. Bakhona-ke noBoyz ngibabonile nopartner wakhe u-DJ Tira ukhona, noGugu, uNtokozo Mbabo ukhona, noNqubeko ubaba wakwakhe, Mpumi Ledwaba ukhona futhi uMpumi-ke ngangamuza-ke ekhuluma ngendaba-ke yokuthi vele into lena eyenziwa abantu abadala enye nje indlela yokucelebrate uthando nokuthi vele senishadile kufanele abantu bebe nemahloni mabekhuluma ngayo. Wakwayikhuluma nje kudala ngayizwa uMpumi Ledwaba ekhuluma futhi-ke hhayi yena ngeke asabe-ke nje ukuphendula imibuzo enjengale. Sengaba abantu-ke bethi ngoba uMpumi umzalwane hleze ikhuluma izinto zabazalwane zokukholwa useya kule show asisazi-ke. Usikani manje uma umzalwane manje usuka yirobot yini angazi. Ningabe-ke senithi nina kuyi-Sunday wasithuma ukuthi sihambe siyobuka le show. Ngithi ngisho ukuthi yabantu abadala yezinto zabantu abadala uwe kusuwenza i-choice ukuthi uyahamba uyoyibuka. Ungabisasho ukuthi i-Sunday usefuna ukusifaka ezonweni. Izono niyazenza nini izono mase kuthi ezinye-ke angazi mase kuba njani. Hayi angiphumi ey'ndabeni zenu sengingene kakhulu. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.